Podcast Affirmation back with a bang. Namhlanje silande uZondo ngoba sine topic eserious esifuna ukuthi asicacisele yona ngoba uZondo siyazi ukuthi ingcitha buchopho uyazazi izinto. Asibonge Zondo ukuthi usivakashele ngaphandle kokuchitha isikhathi nje Zondo nginombuzo nje ophuthumayo okhuluma ngale ndaba yezinkolo Zondo. Nakho ke manje ekhaya ba abantu abakholelwa entweni ethize mhlawumbe yokuhlaba and all that stuff. Ngenze njani mina sengamukela uhlobo olithizwe lenkolo ngiyaya emcimbini efana naleyo or angiyi ngivele ngihlale ekhaya njengoba nakho ekhaya benza into ephambene nenkolo yami or nenkolo esengiyithathile. Orange Plus angibingelela abalaleli uyazi lento bahlale bekhaya lokhosini yazi angibingeleli mfethu mhlawumbe into edathi ngingabingeleli angaze ngizwe kunevesi elithi wathi uJesu sanibona. Okay, so angixhume ngihlale la ePlus. Asiqale into mhlawumbe ezo4 ngizothatha 1 minute to 5 minutes engizokhuluma la. Kunabantu emhlabeni abangaprogress abangaphumeleli. Uhole mhla 15 imali iphele mhla 17, uhole mhla 25 mhla 28 ayisekho. Umunye uhola 31 ayisekho, omunye iphela esaya kwi-ATM, omunye une degree akaqashiwe. Nazi ke izinto ekufanele siziqaphele. Ungakhulumi kambi ngeinkolo zabanye abantu ongakholelwa kuzona ngoba labo bantu mawukhuluma kambi bangakuxolela kodwa uNkulunkulu babo ngeke bakuxolele. Angiphinde again, ungakhulumi kambi ngeinkolo zabanye abantu ngoba labo bantu okhuluma kambi ngabo noNkulunkulu babo labo bantu bayokuxolela ba-understand awusile ekhanda kodwa uNkulunkulu babo abadlala igame nawe. Vice versa, mungalona iKristu muzokhuluma kabi ngamaKristu. Uma ngabe ungayona iNazaretha muzokhuluma bamaNazaretha. Uma ngabe ungabahlonipha abantu abadala omadlozi nani musukhuluma kambi ngaleyo nto. Asingadlulwa ama-advert. Asingadlula ama-advert. Ngeke uzwe uma ku-advertisewa iCastle uyizwe sigxeka iCoke. Ngeke uzwe iCoke uyizwe sigxeka iOrange juice. Ngeke umuzwe itiye sigxeka enye. Awunayo i-right principle wise awunayo i-right yokumenshina kambi enye brand kanti ukhuluma ngenye brand. Ake ngiyibekeke icaceke le. Uma ngabe kunje ukuthi masikhula mina mangibizwa kaZondo into yomadlozi angibulelekile ngayo kakhulu, but mangibizwa kaZondo uma egayile noma ubaba ehlabile ngiyaya ngababambisa ngishimpuzi makugaywa ngigobe angithi uzwile umthetho ngiyushaya kwami hayi ekhaya. Angikuphindela again baba ugade mawudlala ibhola ugoalkeeper konke kuthiwa ama-18 udwetshelwe ukuthi ngisho ungaqina kanjani ugoalkeeper ungiqi uzulibamba lapha. Uma umdlali khona la online abadwetshiwe ukuthi njalo laphuma ngale seliphumile konke kuthiwa ama-offside. Khona abantu abangaqashwa ba-progress ngoba sekuphakanyiswa iduki offside. Ukhulume kanti bengafuneki ukhulume lento phansi kwalolu phahla bekufuneka uyikhulume kwakho emzini wakho lo. Yonke kunje ukuthi uma umayi ngashunqisa impepho kaZondo ayinginukeli kaZondo inganginukela ke mhlambe kwami kambi kodwa hayi kaZondo. Musukushaya umthetho funewa even umfundisi esontweni lakho nakwakho hayi kini. Kuyaye kuthiwe noma umfundisi ungena ibandla liyasukuma isonto liphakame lonke sengena umfundisi kodwa nomfundisi masengena ubaba wakhe omzalayo funeka umfundisi asukume. Uyayibona ke ipower yakini ne title yakho. Umfundisi usukuma nini na mhla ngena ubaba wakhe bazalwane ake sime ngeinyawo sengena ikhehle lingizalayo kodwa ibandla belisukumile mangena umfundisi ngoba kwangena ubaba kunyamalala ubufundisi kumina sengena ikhehle lingizalayo. Ungayishaya imithetho kini ingakunukeli impepho yakini azingakunukeli izinto ngisho ungaphakama kanjani kodwa into yakini ingakelingi kunukela ngoba leli yakhona wadluliswa kulona ungagqokile unqunu ubikwa njoba usuthandaza kakhulu manje unamavesi wadluliswa lapha. Ake ngaba amasonto agcwele imfi ukuba emhlabeni uNkulunkulu wathi asikholwe angazi masingena emasontweni singakhulumi ngoba amasonto a-empty nje izinto esiyikhuluma thina ngoba uNkulunkulu mekhipha ilanga
ulikhiphela bonke abantu akazathi leli ngizolikhiphela abangcwele hayi ngeke ngibakhiphele laba bekho ngcwele melikhipha ulikhiphela wonke umuntu ioxygen idonswa iwonke umuntu ithina kuphela esengathi singcono sihlulele laba nalabo abanye bahlulela abanye uma uyinazaretha uzokhuluma isitimeleni ungakhulumi kambi ngoJesu uma uyikholo musukhuluma kambi ngenkosi yamaNazaretha musukhuluma kambi ngamaHindu ngithe kuwena singakhulumi kambi ngeinkolo zabantu ngoba oNkulunkulu babo ngeke basixolele noma abantu bengasixolela but oNkulunkulu babantu ngeke babaxolele lento ngiyikhulumelela umuntu ofuna ukuphumelela umuntu ofuna ukuprogress emhlabeni irespect is very important siyongena blose njalo ukuthi lento yokuhluka ngokwenkolo nenkolelo idale ngisho ama divorce ukuthi ubaba wakwami ubaba ukholelwa kwesintu mina mhlawumbe ngisindisiwe o mina ngiyiMuslim o mangiyini kanti yena uyisintu senze njani uma ubaba wakwami engishade naye lento blose siyoyichaza ukuthi njalo uma umuntu wesifazane uvuma umuntu wesilisa masibe ku standard grade usuku usuthi sengikhathele ukuba nje sengikhayela ukuba nje ngiphinde futhi lale angazi lento yokuthi makushada umfundisi alokuthi hey bazalwane sesizobahlanganisa sesimileke nathi sizoshada yisho lamazwi emva kwami mina Barnabas Mkhize ngiyamthatha uAnna Maria Tobias ba uyabona siyafidwa angithi uyabona kanti nje kuba bekukhuluma iqiniso ukuthi sisi yikho kushintshwa nesibongo uqala ushintshwa nesibongo nje sishintshwe isibongo kade unonhlanhla cele usushade noMkhize usuyoba nawe owakamkhize indirect lo muntu umvume nezinto zakhe nanesibongo sakhe ungezwakali ke kusasa usuthi nale mpepho yakhe nale liBhayibheli lakhe nalo butshwala bakhe nale libhola lakhe umvuma njalo ngingena kuma relationship angizeli ukuzokhuluma ngawo but kusasa ngelinye ilanga siyokhuluma lokho deep ukuthi masihlukile ngokwenkolelo nezinkolo lento izoncengwa kanjani ngoba idala ama divorce amaningi futhi nakhona makushado kulokuthiwa laba ababili bayoba nyamanye kungasho ukuthi bayoba moya munye bayoba nyamanye angimazi unyamanye versus umoya munye usho ukuthini unyamanye versus umoya munye kodwa nje angibuye sesivala sesiqeda mawusufuna kuvuleka izinto zakho funda ukuhlonipha izinkolo zabanye abantu angiphinda mawusufuna ukuthi walk the road that was never walked before funda ukuhlonipha uthi uPaul angena kumuntu wamavesi mfethu ngekukhohlisa iBhayibheli elikhulu bayazi abanye angikwazi mina amavesi onke engiqamba makhe kodwa uPaul uthi kwababuthaka ngazenza obuthaka ukuze ungizuza ababuthaka kwabangaphansi komthetho ngazenza ongaphansi komthetho ukuze ngizuza abangaphansi komthetho uthi sengaba yiko konke ngenxa yaba bonke ukuze ngizuza abaningi mawufuna ukuwina ufish okuqala iprinciple yokuwina ufish ithi ufisha ungasiboni isithunzi sakho ukuthi umuntu ungajikjela udobo kanti umnyundo noma into oyifakela ethanda ufisha yikho ufishi mawuza uthi wazwa ngithanda lo muntu ozongiphonsela ukudla kanti awazi usuzoba umuntu ihook ayithi yabo lento ukuthi mawuye university hey ngiyabonga ukuthi ngisindisiwe unangihamba ukuthi insi vala umlomo usindiswe musukusho ukuthi usindisiwe sindiswa musukusho ukuthi wena ukholelwa enkolweni yesintu iba isintu iba yiloko ungashongo noma bekuncoma abantu mfethu siyakubona usindisiwe wena uthi hayi no ngisindisiwe ngiyayikholelwa nje bazohleba bokuthi awunamanga uyakholwa kufuneka abantu kusho bona kungasho wena kungcono uthula ungasho kusho abantu kunokuthi kusho wena kodwa isenzo zakho ziyaphika angiphinde ke again bafethu asihloniphe abanye uNkulunkulu asihloniphe izinkolo zabanye abantu umuntu wakini okholelwa kwenye inkolo wena ungakholelwa kuyona ngiyasaba ke blose ngoba lento iyaxaka man ngiyazi lento injalo kunomuntu uthi ngeke nganike osibanibani lo okholelwa kuloku naloku kodwa musu uyokhipha izinyo ulikhishwa yihindu uzoloku uquma nawe ungihlohla la yabo iyaxaka le umuntu wakithi akumazi unjalo mawuyongena eTexini nipintshana eBack City
nomuntu oyinazaretha wena uyiChristian nishintshelana imali yonke into uma usehotela uyakwazi lokudla kupheko ba uyasazi isinko sithengayo isibhako ba kukuthandazwe kubapho uNkulunkulu yindaba masingene izitolo lezi lakhona ngaze yabo lezi lo izitolo salabani imali masiyothenga ukungene lapha kukushunqiswa into akwazi ubani khona into eshunqisiwe ekinuke nje uthi uyange uyayikhudluza bhodi uyolanda ingasithanda lesiketi ngalithanda lebhluk awusho ukuthi yini leshunqiswe la pho wayi kwashunqiswa kini bese ukhuluma yini umehluko phakathi kwempepho eshunqiswe kini nalento eshunqiswa kulezi izitolo esiphuma kuzona izinto esizithengayo it can be the list is endless the drinks and everything uyayazi lezi zinto uma sezithandazwa ithandazelwane sithandazoloba uyakwazi kubizwana yonke into but ngiyacela abafethu mrepresent uNkulunkulu yi represent inkolo yakho uyirepresent ngento eyi1 love abantu ababe neshow you love them you respect them once abantu bakubamba lapha lento yemfundo kakhulu isingisi esikhula ayithi issue abantu babambe izinto eziwu2 love and respect na ku relationship into eziwu2 love and respect kwaphela lezo zinto eyisekubhaliwe odongweni mene theken ufaseni umshumelo okhuluma nomi kanjani hayi I call spade a spade yeke ispade kona engadini la uyisho kanjani lento osuku uyisho la irespect isekhona angingabi lula ukuthi ngibambe imicrophone ngikhulume kabi ngenkolo yabanye abantu ngoba nami ngeke ngithande kukhulunywe kabi ngenkolo yami uNkulunkulu akanibusiseke bafethu siphile ingane zethu siyifundisa into right sikwazi ukuhloniphana uhlonipho omunye umuntu angingabi lula umuntu omdala ukhulume nomi kanjani ngaye angingabi lula umani usaka wena ukhuluma nomi kanjani lo muntu uyokuxolela kodwa uNkulunkulu wakhe ngeke akuxolele kunomuntu okhuluma kabi ngoJesu ahlekise ngoJesu hey lo muntu uzokuxolela onoJesu noNkulunkulu kodwa uNkulunkulu walowo muntu angazi ukuthi liyofika nini usuku ukhuluma kabi ngonyazo ukhuluma kabi ngani ukhuluma kabi ngamadlozi ukhuluma kabi ngabantu abadala xolela abantu abanalonto phathi ngiyasaba ubona into zakho ingahlangani ulicheck ulimi lakho umkhumbi mkhulu kodwa ucontrola nje igiyane elincane umkhulu thiwa njengegiya ushonele umkhumbi nolimi lakho liyakwazi ukuthi kade uthi ucreated for the blue sky ukuthi uzophumelela empilweni kodwa ulimi lakho wena lokubuyisela emuva uNkulunkulu akanibusiseke bafethu angithembe kwicamera ikhanda lami lilikhulu kakhulu ngibatshelile uma beshuthi ikhanda lami bathi ukuhlehla kancane lizoba around njani God bless you bafethu siyanigcwala siyanithanda kakhulu podcast affirmation nisazosibona ke nje kakhulu sobe sikhuluma izinto eziningi esobe siyikhuluma la ngeke ngisaphela la manibona ngingasekho la ngingaveli kuyoba ubloso ongangibizanga God bless you.